Amen. Ngiyabingelela ke bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Bazi baba manje ukhona esontweni edlule. Enkonzweni esontweni edlule ngathi ukhona umyalezo ohamba ngawo namhlanje ngazi ukuthi ukhona kuleli sonto edlule. Hallelujah. Hallelujah. Sizolanda nje lokho bazalwane ukuthi kunalokukholwa lokhu okwenzeka kube ngakuthi omunye mayenza iexample uthi uma uno 20 rand, hallelujah, ungadlile ulambile, hallelujah, uthi mayekubuza omunye ethi uzodlani uthi wena ngizodlisinkwa, hallelujah, kodwa esandleni sakho ubamba 20 rand, hallelujah, ukholwa yilo kokukholwa lokho ukuthi wazi into oyiphethe, hallelujah, lo muntu lona uphethe u20 rand kodwa mongambuza ukuthi uzodlani uzodlisinkwa ngoba athi amaHebheru ukholwa izinto eziqiniseka kodwa izinto ezingakazibambi ngezandla. Yes. Hallelujah. Angikho ke lapho kodwa ngizothatha umnikelo bazobeka amdlule nje lapho ngathi ukhona last week lithi omunye umzekelo emwenzile lithi kwaba nendoda elathi izwi kaNkulunkulu iphushe ilitshe, hallelujah, lithi mayisiphushile lelitshe ithi izwi wophusha ngamandla akho onke, hallelujah, lendoda wahamba isikhathi wahamba inyanga wafika imvula wafika ilanga ilokhu iphushile kodwa kungenzeki lutho seyibuyele endlini yokhononda uNkulunkulu ithi uNkulunkulu angisho kuwena abantu bekhona ithi uNkulunkulu uthi kuyena ngithe phusha itshe angaze ngithi mina lelitshe lizosuka ngokuphusha kwakho ngithe phusha kahle kumina lengizokwakha ikhareta lengizokwakha izigondla zamandla ukuze izinto zobhekana nazo azingakafiki manje kodwa zona ziyeza uzobhekana nazo. Hallelujah. Asifundeni bazalwane sofuna nje lokukholwa bafowethu ukuthi noma sesizoma la zokhuluma kahle bemfike nje ngifunda ivesi bese ngiyahlala phansi ngoba sinalokukholwa esinabo esikwazi ukuthi uma sinikela ngempela ngokunikela kweqiniso izinto sokwenzeka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Masinalokukholwa nje lokho sinalokukholwa lokho obekukhulunywa la ngaphambili. Hallelujah. Amen. Asifundeni ke bazalwane John chapter 11 verse John chapter 11 verse number izwi lakho lisho njalo limnandi phela nathi angazi lezo leculu bazalwane njengoju olimini umaseli ena. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asifundeni verse number 3. Hallelujah. Verse number 3. John chapter 11 verse 3. Akho-ke odadewabo bathumela kuye bathi Nkosi bheka lo omthandayo uyakuzwa. Hallelujah. Verse 13. Verse 13. Yebo Jesu wasekhuluma ngokufa kwakhe kepha bona babethi ukhuluma ngokulala ukuthoba. Verse 21. Verse 21. Wayesethi uMatha kuJesu, Nkosi uma ubukhona umna wethu ngayengafanga. Hallelujah.
ngiyazi ngizothatha umnikelo kodwa ngikhuluma ngokufa. Haleluya. Haleluya. Kodwa kahle kahle la bengifuna khona lapho kuleli lokugcina uverse 10 kuleli lokugcina olufundile. Haleluya. Uverse 21. Haleluya. Haleluya. Indaba sonke siyayazi lithi iBhayibheli uJesu wayehlala njalo eyobavakashela umuntu nje ojwayele ukuba ekhaya likaLazaro noMaria noMartha. Haleluya. Kwakumuntu nje owayejwayele ukuba khona aloku evakasha afika hlala nethezela. Haleluya. Haleluya. Lithi ke iBhayibheli kwahamba isikhathi uJesu wayengekho, uLazaro wagula. Haleluya. Haleluya. Kodwa kade kukuhle uJesu bebavakashela ebakhona, akukho la sizwa khona obhalayo esibhalela ukuthi kwakuye kuvela izimo zabantu abagulayo nabantu abaphatheke kabi ngesikhathi uJesu ayekhona. Haleluya. Kodwa kuthe uJesu mayesesukile engasekho kufika umyalezo othi Jesu lo omthandayo uyagula. Haleluya. Engazi ukuthi ukungakhona kwaJesu kunezinto ezivelayo ebezingekho kade khona. Haleluya. Angishumayeli bazalwane ngizosho nje lokhu ukuthi uthi ke bayahamba indaba yaqhubeka uJesu uyafika umyalezo kuthiwa uLazaro sekafile. Haleluya. uJesu mayebaphendula uthi uJesu ngiyahamba asambeni bafowethu siyovusa uLazaro ngokusalele ebuthongweni ngokusalele. Haleluya. Umyalezo ofikayo ukuthi ufile yena uthi asambeni kahle kahle mina ngizothi kunina abantu abasenkosini abafi bayalala. Yes. Haleluya. Haleluya. Kodwa uma amikho lapho uma sesisenzansi uyafika uJesu uyangena bese umathathu kube bewukhona angabe umnewethu akafanga. Haleluya. Ngihambe lelo ndaba iqhubeka uJesu amskule amfundiso bese lo mama kodwa ngiyazi ngathi elandela uverse 22 uthi kepha namanje ngiyazi ukuthi noma yini ongayicela uNkulunkulu uzakukunika yona. Amen. Haleluya. Usho yena uMatha uthi ukube bewukhona umnawethu ngaba kodwa ngiyazi ukuthi ungacela manje uNkulunkulu ngale mayesuka uJesu uThese yomvusa ebuthongweni lona uthi azothi kunehlanganayo manje kuJesu noMartha ukuthi kahle kahle lento engikhulume ngale lengiprogoba kahle into ekhuluma ngomlomo oyiqaphela. Haleluya. Usehlangana noMartha usethi uzovuka yazi uzokucela uzovuka uJesu uthi hayi ngovusa ngoba ulele akaphili ulele. Haleluya. Iqhubeke le ndawo uJesu bese aphendula uMartha uJesu athi umfowenu uzawuvuka. uMartha athi u24 athi wathi kuye ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngomhla wokuphela. Mangale kuJesu lapho uthi hawu mina ngisuwele ngathi ngizomvusa mina nje inhloso yami ngizomvusa. Washo nawe waconfirm futhi ukuthi uzovuka bengicela uNkulunkulu uzokwenzela. Usebengiqhaka manje ukuthi uyovuka ngomhla wokuphela. Engazi ukuthi uMartha akazi bengathi singazi bazalwane ukuthi masinikela sinikelela lokho esakwamukela. Haleluya. Ngoba uMartha ukuvuka nokufa kwakumphambi kwakhe kuthi ngizomvusa uLazaro namhlanje hayi ngomhla wokuphela. Umhla wokuphela ulolu suku uJesu. Engathi mabamba lokho nje ukuthi umhla wokuphela akulona usuku uJesu. Haleluya. Yabona mabamba lokho nalokho kukholwa angeke silandele nangomnikelo ngoba uyazi ukuthi
Haleluya. Usethi-ke uMaria siyayazi yonke indaba qhubeka uMaria. Sekufika uMaria-ke manje. uMartha amtshela uJesu akhulume naye. Amtshela ukuthi mina ngukuvuka ngukuphila. Amtshele yonke. Bese kufika udadewabo uMaria. noMaria afika asho lawo mazwi uthi ube ukhona Jesu. Angabe umnawethu akafanga. uJesu-ke angabe sayisho yonke lento ayisho kuMartha. Haleluya. Ungafunda no 21, 22, 23, 24, 25 isho uJesu ekhuluma noMartha. Kodwa uma sekufika uMaria, uJesu yodwa into ayibuza kuMaria. Uthi kuMaria ngimbekephi? Haleluya. uMaria akasabali into eziningi sokuthi akakhuluma ukuthi ayikho into uJesu amsikula ngayo ukuthi yena ubani nani. Umbuza nje ukuthi nimbekephi. Ngathi manje wamthatha ngesandla wavuka umvusa wavuka Lazarus. Siyasazi isitori singenqandela bazalwane. Haleluya. Kodwa engikulandile ukuthi uma sishumayeza umuntu osekholiwe, haleluya, ngomnikelo, bese sishumayeza umuntu ongena understanding ngokukholwa, haleluya, muningi umsebenzi esowenza boMartha sifuna umnikelo. Haleluya. Kodwa uma sesikholiwe mncane umsebenzi siyowenza koMaria ngoba banokukholwa ukuthi uJesu ufikile, uyiye one ngaphambi kwami, umfethu uzovuka. Engathi uMaria wathi uJesu bayembuza ukuthi awubimbeke ngazuthi kuMaria wafika nje ethi awuvuka umfethu. Kodwa muningi umsebenzi esiyowenza koMartha ngoba kumele sifundele zonke incwadi ezithi maninikele kanje nenza kanje nansi imvuzo yakho. Kodwa uma sekukholiwe sofuthi ivesi singashume sihlale phansi abantu banikele. Haleluya. Ngani umsebenzi esiyowenza koMaria ngoba nje bona sobabuza ukuthi uJesu bekwephi, bakhompithuna bangasibaleli into eningi. Bangasibaleli ukuthi ngomhla uphelwa uyovuka umfowethu. Khatha nimbekephi uJesu, nimbekephi uLazarus. Haleluya. Ngani umsebenzi bazalwane bese sikubambile lokukholwa okade kushunyayelwa ngalo la. Bese kubambele lokukholwa. Ngani umsebenzi esiyowenza. Haleluya. So hlabelela thina sonke size ngaphambili sizonikela. Haleluya. Nje benginalo umyalezo nje bazalwane ovukayo makukhulunywa ngokukholwa ukuthi ngani umsebenzi esiyowenza ngempela mise sesibambile lento. Haleluya. Hali sesibambe yona. Obaba ke sebeyangiroba sake sakhuluma la nobaba sebeyangiroba obaba ngenhlebela nini. Obaba sahlala phansi sobaba abala ekhaya sathi hayi yabona every Sunday thina sobaba siyazimela ukuthi sinikela kanje. Ngeke ngitshele bayazibona sathi nje every Sunday thina sinikela kanje. Senginokubona izibalo singahlangana nje kahle. Haleluya. Bangiroba obaba kodwa ke sazi ngimela thina sobaba. Sathi thina ke nje njalo every Sunday ubaba mela phathe imali ethize azonikela ngayo. Haleluya. Uzomgada ke bobaba mawukuthi lana uzomgada. Silungisele imali bazalwane sihlabelele bese siyeza ngaphambili sizonikela. Haleluya. Uzomgada nje ngifuna ngibalele yona bese ngibheke obaba. Mayishoda akushothanga nina kuzobe kushotha obaba. Ngoba bona bayayazi besapha. Haleluya. Ezo bekushotha obaba. Mina nje lethanda le mali lemaphepha lethiwe leya. Lekade sikhulume ngayo. Letha leyo mali leyo zonikela bazalwane. Haleluya. Ohlabelela nje sihlabelelisise kahle bese siyanikela. Uthi nje ubesha basihlabelele nje khona sizoyizwa yini ukuthi ngalokuthi haleluya. Kodwa kuyasihlabeleleni ke bazalwane bese siyeza sizonikela egameni likaJesu.